Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha namhlanje ngikuphatheleka amathiza omkhokha. Ngizoqala ngendaba ethinta uMabusi naye ke lapha uSiphamandla. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke uvula indlela ingane kaSiphamandla noMabusi izobanjwa ukugula okuncane and ukugula okungabonakali. Baveza ukuthi ke uzobekhala uvula indlela bazozeke bezame nodokotela naye udokotela uzohluleka ngoba kuzobe ngaboni lutho. Bazobeke bedidekile bengazi ukuthi ke ingane yabo inani. Ngidlule ngiye kuDifa baveza ukuthi ke uDifa uzozidela uzozama ngayo yonke indlela ukuze kusinde oyisithandwa sakhe. Sibonileke babukeli ukuthi uDifa utholeke indaba ezingezinhle kahle mayelana nemedical aid njengoba kuMamzobe esesibhedlela. Ngidlule ngiye kuNdlovu baveza ukuthi ke izinto izobanzima for uNdlovu ngenxa yezindlela zakhe zobuqili nokukhohlakala. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzobake neqhinga elijule kakhulu babeke sebeveza ukuthi uNdlovu uzobeke sejikela amadoda omkhandlu. Ngidlule ngiye kwindaba ke thinta uzisebenzele baveza ukuthi ke uzisebenzele ukuqamba kwakhe amanga kuzophinda ke futhi kumfake ke enkingeni. Babeke sebeveza futhi ukuthi ke uzisebenzele uzozama ukuthi ke buyise uNtombi. Injalo ke nje mbukeli yizo-ke lezade nguphathele zona ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye amathiza. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.